Alegiso, yeah, Shebana pink movie slam no make. Pes galo beating ya stan ya shelle. Eke mini pola ling ling ya panye. Niggas it pink fagis pas na kobele. So party next door was a miss your panye. Trip aga kulu nerek so genze. Si in kalang kalang sos nga keke. Shao shindindi in terms and veze. Shebana pink movie slam no make. Pes galo beating ya slam ya shelle. Eke mini pola ling ling ya panye. Niggas it pink fagis pas na kobele. So party next door was a miss your panye. Trip aga kulu nerek so genze. Si in kalang kalang sos nga keke. Shao shindindi in terms and veze. Take your kamegi muya kepi. So that's his plan and that's what I am a fold, I am not holding on. Shattered in pieces, I am a broken one. If you only knew the chaos inside my head. Wish that I could run, but I'm just not ready yet. Just let me hold a little longer. Into bechomi. Hawalale mina kanjena nje wena indaba. Ayikho into engizoyenza. Yini? Ngizongathi umhlaba umile ngisho. Buka. Yebo wena ngenxa yomfana nje. Phela indoda yami leyana bengithanda mina. Mfethu. Abazalwa bafethu bangizile la bawarethi nawe. Yabo nje kuthiwa nje awukho right, awusali ngisho la indaba. Ayikho nje nalabo bangigcina ngisho angazi noma ngizelani yazi. Waphela mina ngisafuna ukudlalela nomntwana hile. Angifuni ukuhlala nawe kamanje. Asambe ngingasohlala idaningi ngiyacabanga kakhulu lana endlini ngangena umoya kuyashisa nje. Kifitile harameleko badula badia badia taharuina impapilori bushoko umbuze tila kaisiba kihita maileli ripoko oskampona kiliso Na manzi ungani nawe ngicabanga amanzi. Straight. Mare husina yampalito Scampana kiliso Hala yeshabaga miyoho Sali yanalita Mare husina yampalito Tafisha mona No majuakisa Ungabheka sambuza ukuthi ngithembe la sikhona singena khona ngingena khona yathanda ukuthi sikhona singakho futhi nje mina ngiyahlezi ngikhona. Yo. Ngidinga nje naleyo mthomazo. Ya, senani safuna ukuyogeza namali. Ngalokucabanga kakhulu lani. Hayi khona kubuhlungu nje. Ngihlela indoda yami. Zoba right ne? Yabo. Ungawugeza ngeke. Ungeke safuna sijike isitolo Sanibona kwakho? Yeah. Ubuntobe? Sekamereni. Anibizelayo lapha. Mamtobe khona sisocela manje. Ubani? Angimazi. Okay, ngiyeza manje. Bebethi ngeke silungile ngoba besibala amalunde manje bangibisa ngoqomani ngoba ngaphahlela ushuni wafuthwa silona somhlolo
so. Nothing to me a come. Bebe ting against lungi. Oba best pala malungi. Hey! Elunespindi mfazi sokufika la ekhaya imali into wayenza. Yazi ngicela ngiyele kamera nje manje. Kamera manje. Ufunani wena la? Ufunani khuluma nawe? Ngizoxolisa nje mina Ntobe. Xolisa amasim. Hlale phansi sikhona. Usengane. Nakhali